Ungena necaphu uNsikazulu ngesikhathi athenda udaba lasenseleni labasebenzi abadayisisa ukudla okubolile ngenkani. Kuvezwe nokuthi abasebenzi mangabe beveza ukuthi lokhu kudla kusuke kubolile, leyo nyama iyathathwa yenziwe ivorsi. Mangabe beveza ukuthi bayayilahla bese kuveza ukuthi lelo nani abalilahlile le mali liyobanjwa emholweni wabo. Insika-ke uthe imiselwa ngokulungisa lolu daba futhi alibhekisisa alicubungule ngendlela ekuyiyona yona ngoba kunabasebenzi futhi abaxoshwa singekho isidingo. Ngaphandle uma sithatha kamlalo wami, ngiyafisa sikushare lokhu noma sikukhulume lokhu ukuthi ezinye zezinto esizithandayo zinobungozi. Kufaniswa nevolsi nje kuveza ukuthi sekwaningi vela lento yokuthi ivolsi lenziwa ngenyama esuke ibolile. Mina mlaleli wami, ngaphandle kokulalela, ngaphandle kokumosha isikhathi sakho, angifakele ividiyo yakhe yoNsika athenda udaba lasenseleni. Uphinde futhi ngizuvo lakho mangabe kuphela le video ukuthi ngempela wena uyizwa kanjani lento, noma ke kubukeka kuyinto ekanjani le eyenziwa ilabelungu abalapha enseleni egaraji. Na amavidiyo ansika. Mina nawe hlangana ku-comment section. Udaba la lasenseleni. Okay, wakhona ukuthi uganga ngabantu asifuna ukulizwa. Mhlonishwa. Yebo. Unjani bhuti? Awu, ngiyaphila mba kanjani? Ngiyaphila. Uyezwa nokhuluma noba? Awu Mageza lo. Mfowethu, uyena ngane yakwethu. Cha mnewethu njengoba sikhuluma nje inkulumo yethu vele siyayiqopha yabo. Awu manje seyakha. Mfowethu inamba nginikezwe enye insizwa laphana ezibiza ngokufa kefana. Sathola na ku TikTok saqhumana nayo yeyise ngibhayela ku WhatsApp laphana ngodaba lwakwa okay lapha enseleni kuthiwa nawe usebenza khona kuthiwa nidayisa ukudla okubolile laphana. Abanye mabenqaba ukudayisa lokudla le bagcina sebexoshwe phela umsebenzi. Uma ngolulandela udaba ngiyathola ukuthi abaqashi bavele bekhanseleni befuna abasebenzi njalo mase bebaxoshile baba replace ngabanye. Lingabuzi nekhansela ukuthi akwenze njani ngoba ngangibalethile abasebenzi cha vele bakhipha abasebenzi ikhansela ingabe salandela ukuthi laba engibafakele kwenzakalani kubona. So ngifuna malana iconcern yami mfowethu akusikhona ukuthi isitolo senza kanjani ngendlela esenza ngayo, but iconcern yami kakhulu isemphakathini lo odayisela ukudla okungalungile. Ikhona into kanjalo aware of yona. Lokho kukhona into nje yenzakala futhi engelula ukuthi igwemeke uma kusangenelela amakhansela. Ngoba sikhuluma nje manje amakhansela ngolento ngoba 3:20 bekumele ibe ngo-3 but bangena ngabo 3:20 because bengingakhona nami. So into eyenzakalayo lana engizoveza nje kakhulu, amakhansela ayanikwa i-feedback, anikwa abantu aba-in charge ekuthenini kube yibona abadayisa lezo zinto. So namesebuza waba-involved labo bantu. Even ngisho ngavolunteer ukuthi I raise my hand ukuthi mina I'm in charge ekuthenini ngidayisa leyo nto. So ngizokumele ukuthi ukhulume phambi kwababelungu. Amakhansela ayakubelungu bodwa afika abuza abelungu bese azokukhombisa one pocket elizobuyela emumva ne-supply. But lokho okudayiswa exactly okudayiswa awakuvezi. Lokho ongena kuyivorse ebutchery okusho sekuyinyama esuke isi-off ngale ndlela ukuthi isuyingadleki. Uphoqa ukuthi uma uyifake kuyivorse, lelo vorse ufake li-freeze, ulidayise li-freezile because awukwazi ukulibeka kwi-chill ukuthi lingafreeze libande kuphela because isuke isi-off kakhulu. Ukudla kwase-kitchen ukuthi uma usukupheka okuphoqa ukuthi uma usukuphekile ukupheka vese uvele kuyibolele. Ngingabala ama-item mina amaningi nayo ngisho iy'thombe because bengikushuthi okuningi yabo. Yes. Ngishutha nje exactly ama-date from iy'payi sokuphekwa ngazo kuze kuzovalwa mhlawumbe kumalele kuze kuzovalwa ey'ntweni ey'phekwayo. Even irami egcotshwe esikwini ya-expire last year. But still naku stock. Ikhona kwi-stock nje i-transfer from isitolo ya-transfer kwi-service department. I-service department is forced ukuthi isebenzise. So abaqashi noma abelungu bathini uma niba-reportele ukuthi izinto yibolile? Yibo nje abayidayisa ngenkani. Ngoba bayidayisa lezi zinto yabo labantu abathi baxoshelwe lezi zinto ey'bolile. If ngithi nje njengamanje mase ngithi okay nazi inyama engaka mhlampe ngiyayilahla njengamanje ngiyikhipha ngegate ngiyibhala ku-wastage, bazoyithatha beyicalculate ukuthi inyama kamali mase betshona mina ukuthi uma ngiyilahla ngizoyikhokha. So lo okay lona ukuphi usenseleni angithi? Uma ungena enseleni igaraji lokuqala. Okay lo.
engine garage nje kuno Okay, so abantu abasebenza khona sebangaka abaqoshiwe mhlambe uma unga estimate beqoshela ukuthi ba report ukuthi abantu abaqoshiwe nje beqoshelwe lezo zinto lezo noma phela kahle into abaqoshelwe yona akusikhona ukuthi mhlambe kuthi wena niqoshelwa ukudla okubolile, baqoshelwe ama-shortages kahle 95% wama-shortages izinto ey'suke seyibolile ongeke ukwazi bese ukuyidayisa. Njengenyama leyona sengebhuchari, ibhuchari u-order umlenze wenkomo, u-order umlenze wenkomo mhlampe ikilo lakhona lisuke libiza 60 rand. Ulisike ukhipha inyama ngokuhlukana kwayo kusukela kukhari kuya kumachaki kuya kuma-brisket uyise phambili mase ubhale ephepheni ukuthi kunama-brisket kunechaki nani onke lawo makhilo ase-100 rand mewadayisa. So imisi iba-off sekuphoqa leyo nyama ukuthi uthathe ibuyisele emuva kulowo wa-60 rand wekhilo. Besakwazi bona ukuyirivesa beyibuyisele kulowo wa-60 rand wekhilo. So inkathi engasayibuyiseli ku-60 rand wekhilo ithi ngakonakala lo muntu mayithatha ifaka kuyivorce same time uzoyifaka kuyivorce mase shoda ngale nyama lebisi kade isibiza yona. So bona salwa nabo sithi at least abayifaka isystem yabo ukuthi ikwazi ukurivesa leyo nyama leyo ibuye izoba u-60 rand. So siqoshela lezo zinto so abayishoyo bona ukuthi idayise there is another option ukuthi uma usuyibona ukuthi siqala ukuba off ithathe kune-spice uyifake kwi-spice uyidayise ne-spice. Okay. Mhlonishwa ayikho i-cellphone number yomsebenzi owumphathi wakhona mhlawumbe singamthinta sikhulume naye mhlawumbe uma ukuthi wena uyasaba usebenza khona njengamanje ngithi wena? Yebo njengamanje ngisebenza khona kodwa kube mhlawumbe lolu daba besiliqala kusasa because ngisalinde i-feedback yama-council hayi ukuthi ngiyasaba cha ngisaba. Okay. Into eyenza ukuthi ngithi ngilinde i-feedback yamakhansela ukuthi ngilindele ukuzwa ukuthi amakhansela afike atholani afike futhi abuya nani because into abayilwela kakhulu ukuthi athole i-understanding ukuthi laba sebenzi laba lezinto lezo kuthiwa baqoshelwe zona i-system ngoba i-system abelungu bona beyi-introducer ike yaba right yini because teselwa nayo ukuthi angikwazi ukuthi ngifundise umsebenzi ngingakufundisi ungihlule mangikufundisa mase ngitsho ukuthi mina mangingasekho uzoba right. I-system yabo bayifake ngonyaka odlule usuphela ayikazi izibhalansi beqala beyifaka. So umbuzo wami-ke uthi uma ingabhalansi beqala beyifaka le system le izobhalansa kanjani thina singebona abanikazi bayo sesiyenza sisodwa bengasekho bona abanikazi bayo. So bona basifundisa umsebenzi ukuthi uma wenza kanje kuzobhalansa then basuka bahamba same day kwangabhalansi. Sabatshela lento yena ayibhalansi cela nesifundise kabusha awuva lokho saye emacaleni ukuthi so engulindeleke kubona ukuthi emakhansela asitshela ukuthi njengamanje i-way forward ithini. Uma i-way forward ingasho lutho mina nje kahlahla ngiyifihla kwamanje ngiyayibisa igama lami angiyifihli isidaba angiyifihli nje ngoba ngeke ngiwaleka amaphumulo ngeke ngize ngiyifihli. Okay. Umsebenzi wakho usupervisor noma usebenza nje? Yebo lapha impela. Okay baba. Ngisho nje ukhuluma noqondene nakho impela umuntu ozoshoda ngayo umuntu oqoshiwe uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuzwa ihlangothi lakhe. Okay. Ukhona mhlawumbe yena onganginika yena okwamanje ke why sisalindele abaphathi kusasa khona sokuxhuma nabaphathi? Ngizokunikeka mfo oqoshiwe cishe uzoba umuntu wasebhuchari. Ungifale yona kwaThami mfowethu bese simthinta simuze ukuthi uzela nasiphi historian. Okay ngizokwenza kanjalo ngizokufakela njengamanje. Sithinte umfowethu obesebenza khona waxoxa naye. Simuze ukuthi usinekani. Hello. Bhuti kunjani? Ngiyaphila mhlonishwa ukhuluma noFokazulu la. Noma hampike la inyama la lapha efrijini kubena. Yes bhuti ukhuluma noFokazulu. Unsika la iSteng. Sika Steng. Ngifona ngodaba lasemsebenzini wakho la kade ngikhuluma nomhlonishwa omunye osupervisor emsebenzini sikhathazekile ngalolu daba lolu olwenzeka lapha kwa OK enseleni la okutheni abasebenzi abaqashi abadayisisa abasebenzi inyama noma ukudla nje in general ukudla okuexpired uma bekuthiwa uma begoloza ukudayisa lokudla abanye bacinise phela umsebenzi ikhona into enjalo yaziyo impela ikhona ngomunye wabo uphele kanjani umsebenzi uma uphelela lapha kunenyama mina ngizokhulumela kakhulukazi la ebutchery noma nginalo ulwazi lwangala ekheshini. Yes.
I-system yethu lapha bayihlukanisa ma unolwazi mayelana nenyama ukuthi ifika iwubulk ma izodeliver. Yes. After masisikiwe bese ingena kuma-selling codes. Yes. Kuyaye kwenza ukuthi inyama ma uyidayisa kusuyisikile ine-shelf life. Yeah. So uma isihlala isikhathi eside inyama lapha, okay, into eyenzakalako angithi ufanele uyi-return masiphelele i-shelf life, uyenze ibe yini i-vorse, uyidibhone uyenze i-vorse. Yes. So okay ke into yenzayo inyama uyakwazi ukuthi masisuka ngala uma isiyodibhona wona ufuna ukuthi uyi-return through iye kuphi kuma bulk food yabo. So ma beyi-returna kukhona ama-system amabili asetshenziswayo lapha okuthiwa u-arch bese uba khona ebizwa ngo-pump it. Thina konke sekuprodusayo sekufaka kwi-system ebizwa ngo-pump it. Lo system leyo ukuthi uma si-return inyama from isishintshile lapha isiphelele i-shelf life, ma i-returnwa-ke bayikhipha only ku-arch. Yeah. Bese isala ku-pump it. Yes. U-pump it okuyiwona ekugcineni kosuku osinikeza thina ama-shortages. Yes. Yabo. Ngoba phela sikwazi ukuthi thina inyama siqhubeke siyidayise sibe siyibona ukuthi ukhala wayo seshintshile. Kuyasiphoqa vele ukuthi si-return to bulk then kwenziwe i-vorse isengakwazi ukwenza i-vorse ngaleso simo leso. So uma nibachazela nena i-reason ukuthi why inyama niyisa ngala igcina sidala ama-shortages ukuthi isizathu ukuthi ingoba isuku-expire bathini bona? Njengamanje nje kade saqala ngicabanga ukuthi amacala esiwaqala lawa from uFebruary. Kusukela ngoFebruary sibatshela ukuthi kwenzakalani but still akekho o-resolve lo case leyo noma elungise lo system leyo. Njalo silokhu sithathwa amacala si-raise ama-concern noma izinto ey'dala lawo ama-shortages. Still akekho olungise lezo zinto kuze kube ukuthi basidismissa njengamanje but lezo zinto ayikaze yilungiswa since February. Nina ama-shop steward emsebenzini? I-union? Akhona akade akhona impanga. I-union ebenijoyinile yini igama layo? INUMSA. INUMSA ithini yona? Uma nixoshwa niphelelwa isinkwa seyingane ngephutha elenziwa abaqashi ngenxa ukuthi niyanigoloza ukudayisa ukudla okubolile nilimaza abantu ngaphandle emphakathini. Bayathini bona? Bayanilwela kukhona abakuzamayo? Njengamanje begcine ifake i-appeal. Safake i-appeal thina yathi asifake i-appeal. Sayifake i-appeal bayi-decliner. Njengamanje izamele ukufaka ilozane i-appeal kwa-CCMA. Yes. So besalindele feedback yabo. Okay. Mhlambe bangaka abantu asebexoshiwe ngento efanayo uma unga-estimate nje? Njengamanje nje uxoshwa abantu abawu-7 same time. I-case ekade lokho ihanjwe nje siloku siyiphawula lento lutho. Ngala-ke ngaqhubeka. Nasekhishini kwenzeka into efanayo. Angithi uyabona kunempuphu uthola ukuthi impuphu erice nani ngama-product asefloor adayiswayo. Lawo ma-product isitolo esikhundleni sokuthi sifake lezo zinto kwi-special. Bona into abayenza bathatha lawo ma-product bawabuyisele ngemuva bese bethi awathathe efakwe ekhishini bese adayiswa. Yes. For instance, kunempuphu lapha approximately 1000 kg. Eyabola nje I think yakwa Ace. Yes. Lo mpuphu le yonke yathatha ogcinwa ngemuva. So wathiwa manje sekufanele abasekhishini bepheke lo mpuphu le yabo. Mhlambe mangasuka kuyazanywa mhlambe ukulungisa lento le mhlambe bakhona abazoqhamuka einkundleni zokuxhumana becala lento lesingayilungisa kanje. Yini umhlonishwa yena angafisa ukuthi yenzeke esayidini lakhe ukuthi kulunge lesimo engamjabulisa yena? Lesimo lesi mina bengafisa ukuthi ngempela silungiswe. Ngisho ngathiwa thina asabuyiselwanga lapha emsebenzini kodwa still abantu abangenayo nabo basazobhekana nenkinga efanayo ngoba manje akwazi ukuthi umqashi ehlulwe ukulungisa isystem
wakhe kodwa still bese blame abasebenzi besho ukuthi inkinga nansi kodwa still yena akayisolve ufuna ngaso sonke isikhathi uyiblame iphushela kubasebenzi bakhe. No, kuyazwakala Mhlonisho ngoba ngifonelwe insizwa nami ewumhlali around Entseleni ithi kuno okay lapha ngase garage. Yini garage u-engine Yeah, u-engine kuhlangene nje u-engine nase store. Yeah. Siranwa ama South African noma sirana abantu angasibona South Africa. Siranwa enye insizwa yakhona la eSouth Africa okuthi Andrew Skiza. Oh, bayile mhlophe. Okay. No. Kulungile Mhlonishwa hla sempe ilokho nje ebengifisa ukuthola mina ngasohlangothini lwami. All right, but. Ngiyathokoza kakhulu. Thank you. Ay, kunzima manje. Mhlasimpe ake silinde sibuke kusasa ukuthi siyakwazi nokuthola umuntu ongaphakathi. Mawuthi siyakwazi ukumthola ongaphakathi. Asobe sesithatha ke from there. Sibone ukuthi sihamba sifika nalolu daba. Siyathokoza.